Phama ngilele embhedeni ngilele noma njengoba ngilele noma uma ngala eceleni kwami ulele nje flat akezwa lutho akaboni lutho ngiphaphama ngijulukile ngimanzi te ngoba ngikhumbula kahle ukuthi iskibha ngasikhumula ngaze ngasikhama but ngisalele kanje embhedeni ngiqeda phupha leli phupho engangiliphupha ugogo ethi wenzani mfana ngesikhathi ethi wenzani mfana ngivula amehlo ngesikhathi ngivula amehlo ngibheka phezulu ngilele ngibheke phezulu njengoba ngibheke phezulu ophahleni angazi nethi angihambisa amehlo ngibukele khona nami ngithi ngiyabukela ekhoneni yo hey Nkosi yami inyoka engakanani yona engakanani inyoka eminyaka ayikho hlaza khona lezi nyoka lezi ezasekhaya ehlaza enamaqabaqaba amnyama no engekho hlaza le namaqaba yayimnyama uJesu lalela aphendula umkhuleko letha konke kuJesu ngomkhuleko umkhuleko athi ihamba njalo yeah umkhuleko unamandla uma sikhuleka ngokukholwa uJesu lalela aphendula umkhuleko letha konke kuJesu ngomkhuleko umkhuleko nasi simanga nali igagu ade ngicula uMaskandi mina lengoma nanzo nosuyise endaweni yayo yes ukuthi kunengoma engiyithanda kakhulu ya mama uHlengiwe Mhlaba ekuyona engijwayele ukuyicula so iyona ngoma le ngase ngithi mhlambe ivoice yami yona engijwayele ukuyilula ngayo inkezi inhliziyo awusiphe kakhulu ithi ngiyabonga moyo ngcwele athi ngikuzwileke uhamba nami mangaliswa nguwe kule ndlela hayi ungiphethe kahle isithandwa sami ithi ngiyabonga moyo ngcwele athi ngikuzwileke uhamba nami mangaliswa uwe kule ndlela ithi hayi ungiphethe kahle isithandwa sami isho njalo ithi ungiphethe kahle umoya ongcwele ithi ungiphethe kahle isithandwa sami ungiphethe kahle moya ongcwele hayi ungiphethe kahle isithandwa sami yini inspiration ngale ngoma yini enza ukuthi uthande le ngoma usezimeni ezinjengalezi bafo it's because of that kuko konke ngathi kuko konke ukuhlupheka esengidlule kona nakho konke ukuhlupheka njengamanje engikona nokunye engisaya kona engakwazi ukuthi ngizofica kunjani ngiyaye ngithi umdalezwe nomhlaba kuphela okwazi phela mina engikubongayo ngibonga ukuthi usakwazi ukuthi angigcine apha ngithile ukuthi ngize ngifinyelele kule minyaka engikuyona and ngiyacela futhi ukuthi ngisacela aqhubeke futhi angigcine apha ngithile ukuthi ngize ngikwazi ukuthi ngifeze amaphupho ami
kuko konke okwenzakalayo emhlabeni ukuhlupheka inkosi impela, but meke ngangena ngaphakathi kwendlu yokukhuleka ngivele ngizizwe engathi ngizalwa kabusha, ngivele ngizizwe engathi kunomthwalo esisukayo emahlombe njengoba ngiyisa ngaphakathi kwaleyo ndlu leyo. Even though noma ngiphuma ngiya ngaphandle iy'nkinga nginazo ngaphakathi esontweni, mhlampe uthole ukuthi ngiphoxekile noma ngingene nje umoya wami ophansi ngidabukisa, ngiy'cabangela nje iy'nsizi zami, but ngizothi mase ngingaphakathi kwaleyo ndlu yokukhuleka ngine-sure ukuthi ngizophuma ngi-happy ngale ndlela le yokuthi ungathi njengoba ngisho ukuthi ungathi ngizalwe kabusha. Ayikho into engiyithanda njengendlu yokukhuleka ngoba kuko konke okwenzakalayo emhlabeni, ama-challenges engibhekana nawo, ayikho enye into engiyenzayo mase ngibona ukuthi cha ngixakekile manje ngoba anginababa, akekho umuntu engase ngikwazi ukuthi ngimbikele or umuntu womndeni kanje oseduze kwami omdala ongasakwazi ukuthi angi-backup. So umuntu engikwazi ukuthi ngimbikele uyedwa, yena engikholelwa kuyena since ngimncane until ngize ngiyongena egodini, ubaba uShembe uNyazilezo. Iliphi ivesi nje likuhlaba umxhwele? Ehlaba mina umxhwele kahle kahle isihlabelelo kimina esinokuhlaba umxhwele kakhulu esithi wozani emaNazaretha nonke nihlangane nibe moya munye. Ngama Nazaretha mawabe munye. Yiwo ndiyo ngama Nazaretha mawabe munye. Nokuthi ngathini mina ngihluphile kakhulu njengoba ngumuntu ohluphile ngishayiwe. Bengiba nebhadi lokuthi ngishawa emphakathini. Thothi ngishawa umphakathi, ngingashayanga umphakathi ngizoshawa eforum. So one of the days eShallcross 1104 la kuhlala khona amakhaladi ngike ngayohlala ngakhona cause uma wengane yami la ngatholana khona naye ngatholana kwenye indawo ekuthiwa iSedamet, ngangiyothwasa lapho kuleyo ndawo. Yes, ngihambe nogobela wami ngangihlala naye eTsheli Emnyama. So samove eTsheli Emnyama ngenxa naye iy'gigaba zakhe naye engisazobhathibikela ngakho nje about i-process yokuthina ukuthi ngihambe ngiyothwasa nokuthi until ukuthi ize ngithole ingane ngayithola kanjani. Yes, so okay-ke ukufinyelela kwami-ke khona eShallcross ngafinyelela kanjalo ngiwumuntu oyothwasa, but ngagcina kwenzeka ezinye izinto entoseni, ngagcina sengishiya phansi indaba zokuthwasa ngabaleka until ukuthi ngize ngiyofinyelela eShallcross. Mhlawumbe uma ungasitshela kwenzakalani khona entoseni? Yeah, into yakwenza ukuthi ugcine uzobaleka. Yo, kwakukubi ngale ndlela leyo ukuthi kwakumele lapha futhi ngibaleke cause ubethiwa ngibalekanga ngabe mhlampe ngingcwatshiwe manje noma mhlampe ngabe ngiyahlanya, ngabe still ngisahlanya ngisahamba nginqunu. Ngizinto nje ezazenziwa khona. Ngiyasaba ngisho ukuthi nje ngikuchazele, but kuzomela ukuthi ngikuchazele ukuze ngikwazi nami ukuthi ngikhiphe lento la ngaphakathi mina ngikwazi ukuthi ngigonyuluke. Yeah, mhlampe mengabe ngikuchazela about izinto esengibhekane nazo, mhlampe nami ngizokwazi ukuthi umqondo wami uyekele ukuba confused ngalento ngoba ngiyaphazamiseka ngenxa yalento eyangiphazamisa and angikhoni ukukhuluma ngayo. Njalo mengithi ngiyakhuluma ngayo ngivele ngishawe uvalo. Ngishawe uvalo kube ngathi ngiyahayeza nje ngisuke nje ngihambe nje kakhulu nje. Uhlala nje ngibe ngedwa. I don't know why. Angazi nda.
Kwenzakalayo. Okay, into eyenzakalayo ngithe ngihlala eClermont benginokuphupha ugogo wami uMakama engathi ushaya umalume wami ubaba kama ushaya umalume uSikhumbuzo. Memshaya uyamthethisa ekumthethiseni kwakhe umbuzo ukuthi Isikhumbuzo uyabona udadewenu nomshanakho ukuthi ubafaka egodini uyababulalisa. Uyabuza umalume ukuthi mangibabulalisa kanjani. Ugogo ngathi uyamphendula uthi Sikhumbuzo ngakutshela ngathi mina engihlulekile ukuthi ngikwenze ngisaphila emhlabeni. Ngisacela ukuthi wena ungisize ungenzele wona. Wavuma. Wathi mawuqeda kuvuma emva kwalapho wase udla utshwala wase uthanda amantombazane kakhulu. Uyaqhubeka uyamshaya umfaka induku. Mina ngimi indlela nje engiboniswa ngayo ngimi noma uma ngibambe ngesandla ngitshela umama no ngeke sacokolekelela umalume ugogo ushaya umalume uzomlimaza futhi. Uma anqaba uthi uma cha ungayi lapha ngithi why athi uSikhumbuzo uma akamshayi ngoba uyazazi ukuthi wenzeni. Ngithi no angeke ngize ngivume le nto ukuthi amshaye kabuhlungu kanje. Ngigcine ngazuthi ngiyadluthula kuma. Ngithe mengithi ngiyadluthula kumina kusho ukuthi ngithathe nje 2 steps emva lapho mase ngiyawa. Ngithi mengiwa uma athi uyabona ukuthi kwenzakalani. Kade ngikukhuza ngikutshela ngithi ungayi lapho ngoba uSikhumbuzo uyazazi ukuthi wenzeni kuma. Ngoba meke waya lapha uma uzovele abone nami mase yangishaya ngithi mina wena kuzobe sekushayelana uqamba amasi bona uma ufuna ukuyolekelela umalume. Athi uma ngiyakutshela ungayi lapha ngoba uzovele ashaye sonke. Ngithe ngithi ngiyasukuma ugogo engazuthi usela ngemuva kwami. Njengoba esela ngemuva kwami ugogo seshaya mina-ke manje ngiyambuza gogo mina ungishayelani gogo. Uthi ngikushayela indaba yokuthi awufuni ukulalela uma wakho yabo. Angishaye ngixolise emva kwalapho adlule kumina. Uthe medlula kumina eseyoshaya uma ngicaphuna induku. Uthe nje phakamisa induku eyilalisa kanje la ngemuva ngayicaphuna la ngemuva ngayithatha ngayijijela le. Ngithe mengiyithatha ngiyijijela le ngaphaphama. Ugogo wagcina ngokungibuza ukuthi wenzani mfana ngoba ugogo wayenegama lakhe ayingibiza ngalo ethi ngumfana futhi. Yes, so wayejwayele ukuthi ngumfana. Wathi mengabe ebuza ukuthi wenzani mfana engathi ushaya izandla kanje ngase ngiyaphaphama. Ngithe mengiphaphama ngilele embhedeni ngilele noma njengoba ngilele noma uma ngala eceleni kwami ulele nje flat akezwa lutho akaboni lutho. Ngiphaphama ngijulukile ngimanzi te ngoba ngikhumbula kahle ukuthi iskipha ngasikhumbula ngase ngasikhama. But ngisalele kanje embhedeni ngiqeda phupha leli phupho engangiliphupha ugogo ethi wenzani mfana. Ngesikhathi ethi wenzani mfana ngivula amehlo. Ngesikhathi ngivula amehlo ngibheka phezulu ngilele ngibheke phezulu. Njengoba ngibheke phezulu ophahleni angazi yini yathi ngihambisa amehlo ngibukele ekhoneni. Nami ngithi ngiyabukela ekhoneni yo. Nkosi yami inyoka engakanani yona. Engakanani inyoka eminyaka ayikho hlaza khona lezi nyoka lezi ezasekhaya ehlaza enamaqabaqabha amnyama. No engekho hlaza le namaqabha yayimnyama. Emnyama black lo strong yabo. Imnyama lokho ukuthi ngathi kunomuntu ohleza ibhona iyacwebezela ivele isuke ekhoneni ngoba ekhoneni yayingene ngaphakathi kuthayela
emva kwalapho ivela nje ngekhanda nohafu omncane. Njengoba ivele ngekhanda nohafu omncane manje into eyinkinga ibuka mina nje ngqo kanje. Ikhanda nje libhekise nje kumina, ilokhu ibuka mina, ikhiphe ulimi libhekise phansi, ilithi lihlukanise lithi thatha emva lapho lidonse. Ingibuke ilokhu isikhanda ngala esayidini, isikhanda esayidini. Isiphinde futhi isondele ngibuke ihlehle. Uma ngithi ngiyazama umqweba, hhayi no akavuki uma ngiyazama umqweba akavuki, uma ngiyazama umqweba uma akavuki. Up until ukuthi ize iphume. Ithe mayiphuma ikugudla ngodonga, hhayi la ngivele ngamshaya khona uma. Ngathi mengithi ngiyamshaya uma wavuka wangibuza ukuthi yini ndaba, ngathi mengithi ngiyayikhomba. Wathi uma angingayikhombi wangidonsa uma nawe zama ukuthi ayele nami ngasemnyango. Uthe mengabe esesela ngasemnyango yavele yagxuma. Ithe mayigxuma iyela phansi saphuma noma sabaleka samemeza umakhelwane. Baphuma omakhelwane, kwaphuma omunye umalume ekuthiwa uYibonele. Uthe mephuma loya malume ujwayele vele ukuyishaya iy'nyoka, uyaziwa. Kodwa uthe mephuma loya malume wathi mengabe ethi uyayibona wathi nje asibalekeni sabaleka. Sithe mesibaleka emva kwalapho ube eseyakhumula ngaphezulu ebanqunu shuthi wase eyalwa-ke nayo-ke. Ngoba sasiqala nathi ukubona ukuthi kanti inyoka iyakwazi ukuthi ilwe nomuntu ngempela. Ngoba yavele yaphakama i-height yalingana naye. Yangangaye ubude. Hhayi senawo ngisho umsila ngathi awusekho. Usuyisinqondo nje ngemuva. Sekuwumzimba nje wodwa. Yavele yaphakama yangangaye. Yafuna ukulwa naye up until ukuthi aze ayinqobe. Eseyishayile okay-ke sasondela-ke. Sathi mesisondela wathi singaqali sisondele wayidubula. Uthe meqeda kuyidubula ngo-4 bullets ekhanda. Eqeda nje ukushaya ekhanda u-4 bullets wase-ke yasibiza wathi sisondeleni sasondela. Wathi sacala sibukeleni igazi eliphuma la kule nyoka salibuka. Wathi wase eyayicaphuna ngoba isifile. Yabo so kodwa njengoba nje ikhanda selifile umzimba awukakafi. Uyanyakaza umzimba. Uyayibhonqa ngoba phela inhliziyo ayikakafi. Kuthiwa inyoka mengabe ufuna ukuyibulala fanele uyigxobe la ngasemsileni ngakwinhliziyo ukuze izokwazi ukuthi ife fast. Yabo uma ngabe uyigxobe ikhanda umzimba ungawenzile lutho iyaphila. Iqiniso futhi lelo ngoba liyanyakaza. Wathi asibukeleni la ngaphansi kwayo le nyoka. Ubukhulu bayo le nyoka ingaka njengaleli plangwa nje. Ubukhulu bayo, thickness bayo nobude bayo. Ubude yayingaka. Eyimnyama thuthu. Bengabe eyigxavune la ekhanda eyikhuphula uthi asibukeni la ngaphansi. Ukuthi inani. Mesithi siyabuka la ngaphansi iyakhombisa ukuthi ngathi iye yahlinzwa. Ithe mayivulwa la ngaphansi osekhona into efakwayo khona. Kwase kuba khona into efakwayo khona la kuyona le nyoka. Ithe mayifakwa la kushuthi lento kule nyoka kahle ithunyiwe le nyoka. Wase eyabuya ezositshengisa la esiswini la etholetha ngakhona. Igatshiwe iney'ngcabo zazizine lezi y'ngcabo. Ngoba kwakuwu-2 ongaphezulu, kwakuwu-2 ongezansi. Ithunyiwe kahle ukuthini ukuthi ayifike izokwenzani, ifike izoshaya uma noma ifike ishaye mina. Lesikhathi ishaya oyedwa wethu. Angikazi kuzobe ukuthi uma angazi noma uzongithinta yini azama ukungisiza. Lesikhathi elokhu engibambe lokhu engithinte ezama ukungisiza. Uphoyizeni ila uzogijima khona until ukuthi uzungene nangakuyena. Angazi ukuthi uzongena kanjani nangakuyena. But kwathiwa kodwa nje bekufanele ukuthi kube njalo ukuthi sitholakala endlini sobabili sithule. So until ukuthi ngesize shuthi uMaza abuze ukuthi yena kuyiphi isolution engenzakala. Until umuntu ozulu amtshele kuma ukuthi ayikho isolution engenzeka. Yabo.
ayikho isolution engenzeka, kuphela into engenzeka ukuthini ukuthi thina sihambe siye Empuphomeni siyogeza khona. Sithi masiqeda kugeza sonke lesi sinyama esinaso mase siyakhuleka siyacela ukukhanyiselwa. Okay, sihambe siye Empuphomeni, mesifika emanzini ahambayo sihamba nje sibandla siyiswa khona Empuphomeni ukuthi siyogeza ngoba sasisonto eZion. Ngicathi ngike ngakuchazela ngibe eZion. So njengoba-ke siyiswa Empuphomeni siyogezwa siyokhulekela. Inkinga yaba khona-ke lapho-ke Empuphomeni nje yaqala kanjalo-ke. Okay-ke bafakwe abantu bakhulekelwe. Lokhu kufaka nga-one by one. Mina kwase sekufanele ukuthi ngingene ngaphakathi Empuphomeni. Amanzi aqala ashintsha aba nenkinga kumina amanzi. Impophoma njengoba iyi-waterfall bhuti wami, njengoba iyi-waterfall nje Impophoma, amanzi ayehla ngesikhathi ehla kanje khona indawo eyisiziba la phansi la echithekela khona. Sithe mengabe sifika la lesi siziba bekade sinamagagasi nje amancane, but sangena sonke siyibandla safe sakhuleka. Emva kwalapho sase siyaphuma. Sithe mesiphuma sesifakwa one by one. So mina kuthi sesifaka ukuthi ngingene mina ubaba umfundisi sengibambe ngesandla sangisondela ngasemanzini. Sithe mesisondela ngasemanzini kwakhona omunye usisi ohayizayo. Sithe mehayiza lo sisi ubekhipha amagama athi hayi like umuntu onqabayo kanje, yabo, onqaba ngale ndlela leyo ukuthi uyakhala ukuthi cha no ayingenzeki le nto, mina ngingafakwa mina ngaphathi. But manje akekho umuntu oyi-understand-a cause indlela ayenza ngayo. Sasitshela ukuthi mhlampe uvukwa, mhlampe isithunywa, noma mhlampe uvukwa abantu abadala noma kanjani, yabo. So asi-understand-anga thina sonke sadideka, akekho noyedwa umuntu owa-understand. Shuthi ahayize lo sisi alokhu ekhala ethi hayi athi ngiyaphikisa, hayi kanjalo ningenzi kanjalo. Kuthiwa ngoba nami ngeze noma sengitshelwa, kuthiwa sasondela eduze kwamanzi sangena phakathi afinyelela la emaqakaleni. Athe mefinyelela la emaqakaleni saqhubeka until ukuthi azafinyelele emadolweni. Athe mefinyelela emadolweni sase siya ngaphambili kancane ukuthi phela afinyelele la enkabeni. Athe mefinyelela la enkabeni thiwa wahayiza kakhulu loya sisi wathi hayi sinikhuzile sesimthathile. Thiwa ngesikhathi ehayiza kakhulu ethi hayi sinikhuzile, thiwa wonke umuntu wavele waphenduka wabuka yena lo sisi. Sebembukiswa yini indlela ahayiza ngayo ukuthi hayibo kwenzakalani manje. Yabo wasehayiza kabuhlungu kanje futhi wasehayiza kakhulu kangaka, kanti yini enzakalayo, yabo. Sebethusa nanawuthini uyakhuluma-ke manje and futhi bayayizwa le voice ekhuluma la ukuthi akusiyona ivoice yalo sisi, lo sisi akakaze akhuluma nje unezwi elincane uyakhwetiza, yabo. So indlela nje ekhuluma ngathi wavele nje wakhulumiswa kwendoda. Yavele nje yashintsha ivoice semthama wakhulumiswa kwendoda. Wavele wabhodla usisi wabantu. Uthe mebhodla usisi wabantu wathini, wathi hayi sinikhuzile, yabo, anilalelanga sesingithathile. Bathe thiwa wathi eqeda kusho kanjalo wase eyabhodla. Semeqeda kubhodla ngoba walele phansi thiwa isifuba wayesikhuphule kanje. Thiwa wathi meqeda kubhodla
wase ethi mba. Uthe methi mba nje eqeda kulala kuthiwa bathi mengabe bethi baqalaza la empophomeni la esizibeni ngoba phela ngithi mina ngagcina ngingene nobaba umfundisi engikhulekela. Bona babenake thina bebuka thina. Nangu-ke lo muntu esehayiza. Njengoba esehayiza nje esekhuluma nalamagama awakhulumayo sebenaka yena ngithi yabo sebe-concentrate kuyena thina basasinakile angithi yabo. Kanti ngalesi sikhathi thina bengasasinakile mina angisekho mina. Baba umfundisi kuthiwa bamthola ngaphezulu esizibeni eNtanta. Kuthiwa bamthola ngaphezulu esizibeni ubaba umfundisi eNtanta. Bazama ukuthi bamdonse baphumelela naye ngaphandle. Base emva kwalapho bathi bayazama ukumhlenga abakwazanga ukuthi bamhlenge. Mina angibanga mina ngisabonakala ukuthi mina kwenzakalani ngami ngoba kuthiwa bavele bangishiya kanjalo ngaphakathi lapha esizibeni. Bathi mengabe bengishiya ngaphakathi lapha esizibeni bahamba. Bathi sebengabe behambile bafike wabuza uma ukuthi ngikephi. Kwathiwani? Kwathiwa ngisalile ngaphakathi esizibeni. Yabo. Uma wase eyabuza ukuthi manje kuzokwenzakalani ngami, ngizophuma noma cha? Kwathiwani? Kwathiwa ngizophuma mekuwukuthi uNkulunkulu usangigcinile noma mekuwukuthi mhlampe izono zami azikho kangako ekuthenini ngingaphumi. Mekuwukuthi mhlampe kubi kakhulu angizophuma. Nangempela futhi ngahlala inyanga ey'ntathu ngaphansi lapha esizibeni. Kwathi sekufanele ngiphume kwase sekuba inkinga yokuthi nokuthi uma uyedwa akasebenzi akanamuntu ozokwazi ukuthi amlekelele ngoba lapha kwakudingeka iy'mbuzi ey'mbili nenkomo eyodwa ukuze ngikwazi ukuthi ngiphume ngaphansi kwamanzi esizibeni. Mazingekho iy'mbuzi ey'mbili ingekho naleyo nkomo angeke ngiphume. Ngaphanisela ukuthi uma ngazama ukuhlanganisa iy'mbuzi zibe zine, ngihlanganisa iy'mbuzi eziwu-4 awayixuba wenza ey'mbili zaba ezesifazane ey'mbili zabe ezesilisa. Wase eyakhona esizibeni leso siziba sila eMophela esaseHammersdale kwenye indawo ekuthiwa iseMophela. Isigodi sakhona kuthiwa iseMbonjani ngoba igama leziba ikaNzibilikithi cishe deep ngempela. Uthe mefika khona wafike wafaka lezi mbuzi ezimbili. Uthe meqeda kufaka lezi mbuzi ey'mbili wase eyakhuluma-ke nabo wase eyancenga yabanxusa ukuthi uyacela bandla ukuthi mekuwukuthi ngathini mekuwukuthi njengoba sey'fakiwe lezi mbuzi ngoba phela kwathiwa ayifakwe uyena uma ngoba uyena mzali wami ukhona. Kwathiwa ayifakwe uyena uma wayifaka zombili ngoba kwathiwa kodwa akumele ukuthi zifakwe umuntu wesifazane but nabo abantu abadala bayabona and futhi bazo-understand ukuthini ukuthi akekho umuntu okhona onaye angasakwazi ukuthi anilekelele. So zafakwa uyena-ke uma lezi mbuzi lezi ey'mbili. Uthe mey'fakwa uma zombili lezi mbuzi wase uma eyanxusa-ke yabacela ukuthini ukuthi usacela ukuthi mekuwukuthi ziyamukeleka leziya y'mbuzi uzocela ukuthi bamtshengise bamnikeze i-notification eyokuthini eyoku-just nje ukuthi bamtshengise ukuthi hhayi bayazamukela. Okay-ke kuthiwa indlela abamtshengisa ngayo ukuthi ziyamukeleka lezi mbuzi
Kuthiwa ngoba kuthiwa wafike wayifaka ngaphakathi ey'mbini. Wathi uma ey'faka ngaphakathi ey'mbili wase eyaphuma kwase kushiswa impepho. Sekushiswa impepho kunama-fruit abekiwe la, kunezibane ezibekiwe. Kahle kahle kwenziwe lento ethiwa iladi lamanzi. Kodwa lihamba ney'mbuzi ezine. Lezi ezinye eziwu-2 ezane ezokuthi inkomo amandla enkomo awatholakali. Yabo? Ngoba u-18,000 sasinguma wayengena wayengawuthatha ku-18,000 uma no-20,000. Yabo? So kwenzeke kanjalo-ke uma afake lezi mbuzi ey'mbili acele uma ukuthi bamtshengise ukuthi cha bayazamukela. Okay-ke benze kanjani kusho ukuthi kuthiwa kwavele kwaphakama nje usobaba omngakanani wona. Kwathiwa nje kwavele kwaphakama usobaba nje into engange-quantum ubukhulu. Into engange-quantum. Manje kuthiwa yavele yathi yaphakamisa ikhanda, hhayi ukuthi yaphumela ngaphandle kwamanzi esizibeni cha. Hhayi ayiphumelanga ngaphandle. Kuthiwa yavele yathi nje kodwa yase ibhreka la ezokwazi khona naye uma ukuthi ayibone. Kuthiwa yavele nje yambuka yathi uma ngabe imbuka emva kwalapho yase ishona phansi. Kuthiwa yathi uma ishona phansi, ayi kuthiwa sathi sasangoma sayiqala into enje. Abakaze bayiveza kanje abantu abadala. Kodwa-ke uma ngabe beyiveza kanje bokubonga lokho ngoba kwakuyinhlanhla. Abajwayele ukuthi bayiveze kanje, bayiveza kanje uma ngabe bezokunikeza something like isibusiso. Okay, uma enze njani aphinde ashise impepho abamemeze. Memeza isibongo lesi sakoMkhize. La kuzalwa khona yena ngempela uma wabo benogogo wami. Okay-ke uthe memeza isibongo sakaMkhize wacela ukuthini ukuthi amandla enkomo akanawo uzocela ukuthini abambise ngalezi y'mbuzi ey'mbili. Eyesifazane eyodwa eyodwa yesilisa. Uzothi uma ngabe esenawo amandla kahle emva kwalapho mase uyazama ukuthini ukuthi alungise iphutha leli elenzakalile. Uyacela ukuthini ukuthi bangikhiphe ngalezi mbuzi lezi ezimbili ukuze ngizokwazi ukuthini ukuthi ngimlekelele ekuthenini azame le nkomo le efunakalayo. Ngobani? Ngoba manje yena akanawo amandla futhi akakwazi ukuyizama yedwa. Okay, ayifake lezi mbuzi zombili. Uthe uma ey'faka lezi mbuzi zombili idololo mina ukuphuma. Uma ulindele mina ukuthi ngizophuma. Kuthiwa nje idololo angangaphumi. Le nto le bayenza ngasikhathi sini? Bayenza ey'ntatha ngo-5. Kuthiwa bahlala usuku lonke ngiphuma. Ngaze ngaphuma ntambama ngo-6. Nakhona njengoba ngiphuma nje ngiphuma sebepakishile sebeqedile sebeyongena ngaphakathi. Hhayi ukuthi sebeyongena sebengaphakathi ematekisini. Kahle kahle lapho kwase kushoda amatekisi awu-2 ukuthini? Ukuthi avalwe nje iy'cabha kuphela ama-sliding door kuphela. Okungangokuba yonke into yayisilayishiwe abantu sebengaphakathi. Kwase kushoda ngithi kuvalwe nje iy'cabha kuphela ama-sliding door imoto isuke yami ngoba sazevele isey'duma. Ukhona yini umuntu osaphila wayekhona kuleyo nto yenzeka? Yebo, basakhona. Okay-ke kwenzakale kanjani? Kuthiwa indlela engaphuma ngayo emanzini because mina ngaphaphama sengisekhaya. Yabo, because kuthiwa indlela ngaphuma ngayo ngale ndlela le yokuthi kwaba namagagasi engazuthi isolwandle. Lawa amakhulu amagagasi ngoba kuthiwa igagasi laphuma kwaphuma igagasi mhlawumpe kangangokuba amanzi agcina la. Yabo, lona uma liphuma lelo gagasi liphuma lisuka la gcina khona amanzi lihamba i-distance mhlawumpe engango-5 meters. Ukuthi kanjani akekho owaziyo but kuthiwa nje kwenzeka kanjalo. Laphuma nje kanjalo emanzini lafike langikhafula lapho ngaphandle.
amanzi sekuchitheka phansi-ke nilo gagasi-ke ngoba kuthiwa lapho nje la ngangilele khona kwakumanzi yonke leya ndawo engazi ukuthi nje kuthiwa ile area kuphela nje mhlampe enethile noma ile area kuphela la kufike khona mhlampe i-truck yamanzi yafike yavulela nje ipayipi nje elilodwa kodwa kwase kuchitheka amanzi amaningi ngoba ithangi elaleya truck leyayana likhulu yabo mhlampe indlela leyo ekumanzi ngayo phansi. Kuthiwa ngatholakala kanjalo umuntu owabona umuntu owayelusa iy'mbuzi ababe ngaphesheya bebaningi labantu laba abalusayo babehlangene bezothelile lapha ngaphansi kwesihlahla beyithamelele ilanga. So ngaphuma kanjalo bacala ukuthi yini le ephuma lapha emanzini ephuma kanje futhi ngigagasi ngapha amagagasi lapha awekho akazaze abe khona. Ngibayeke khona bafike bangithole khona ngilele phansi bangithathe-ke sebeyongisaphi sebeyongisa kuma. Okay-ke nansi inkinga-ke la ikhona. Bathi mengabe bengise kumama wathi kunomfana amaziyo hhayi oqeqebulayo otshela naye iy'ndaba zakho. Ngathi mina makulungile manje mina ngaloyo mfana uthi ngenze njani? Wathi mntanami bengicabanga ukuthi sekuyena. Yabo sihambe siyobuza ukuthi kwenzakalani ngoba awukwazi ukuthi ungahlala 6 months 6 months full uhleli ngaphansi kwamanzi uphuma uphila futhi hhayi ngeke akukwazi ukuthi kungenzeka lokho yabo. Uthe kwaku-3 months-ke? I mean kwaku-3 months kwaku-3 months uthi uma akwazi ukuthi ungahlala iy'nyanga ey'ngaka 3 months ukuthi ungangena ngaphansi kwamanzi uphuma usuphila. Nami futhi I don't believe ukuthi ngangena ngempela ngaphansi ngahlala khona ngaphuma ngikholelwa nami ngempela lento eyenzeka but iyenzeka ngempela. Kulo 3 months kuwe kwakwenzakalani? Into engangiyikhumbula just nje to be honest ngikhumbula ngiphaphamisa ukuthelwa amanzi. Ngathi mengithi ngiyavula amehlo ngangilele phezulu ngathi mengithi ngiyavula amehlo kukhala amanzi ngala esayidini lami kukhala isigubhu. Kuthe mengithi ngiyaqalaza ngala hayibo ngilele eduze kwamanzi ngivuka. Ngithe mengivuka ngihlala ngezinqumo ukuthi ngiyabuka iziba esi-see through ngikwazi ukubona ofishi la phansi ngikwazi ukubona amatshe esi-clean kodwa ngathi akusizo wathi idamu eli-clean amanzi a-clean ngale ndlela leyo ukuthi ngaze ngawaphuza ngisho ukuwaphuza. Ngangitshela ukuthi iphupho leyana yabo ngaze ngawaphuza ngisho ukuwaphuza. Emva kwalapho ngizwe kushuthi kukhala isigubhu ngala ngithe mengithi ngiyaqalaza kunabantu abaningi abagqoke izinto ezimhlophe qwa eziyi-white iNazaretha leya kababushambe ngicabanga ukuthi wakubabona abantu abesifazane. Yes nje bebaningi beyiqulu ngala esayidini abanye ngala ngaphesheya bafake iy'phandle ey'fika la ey'ngakanani zona iy'phandle yo abanye bafake ngisho iy'mpondo la phezulu. Lapho thwasa khona kwase kwenzenjani? Abanye bahamba ngey'nyawo no lapho ngiyeza lapho okay angiyekele le lapha ngaphansi kwamanzi la ngiyothwasa khona yila phela la sengiphume khona ngoba ngathi sengiphumile ngaphaphama sengisekhaya ngathi mengiphaphama ngisekhaya wathi uma kunomuntu amazi oqeqebulayo yabo ongatshelana nje okheshi bakhe iy'ndaba zakho ngabuza ukuthi ma indaba ufuna namambe ngitshela ikheshi bami wathi ma ngoba manje asazi ukuthi kwenzakalani ukuthi ungahlala 3 months ngaphansi kwamanzi.
uphinde futhi uphume usuphila kanjani ngapha abantu abajwayele ukungena lapha uyazi nawe ukuthi ababuyi yabo abantu abajwayele ukungena lapha ababuyi bafa usobaba nje welapha uyababhayitha ngithi siyaziwa lesazi bunjani ingane noma nje mawudakiwe noma uma uthi uphuma emcimbini udake athi uqeda kudla inyama awudlule eduze kwalesazi simo ngoba ngeke uze udabule ngithi yabo ngisho athi uhamba ngaphandle uma unuka inyama unuka utshwala besiZulu unuka ubhe awudluli bafu so-ke la ngiyothwasa khona ilana-ke mesifika kulo mfana lo athe uma uyaqeqebula wasihambe so-check ukuthi kwenzakalani ukuthi ngangena ezibeni for 3 months ngiphinde futhi ngisaphila futhi ngiyiphumele mina hhayi ukuthi mhlawumbe ngisize ama-lifeguard yabo kufanele sazi ukuthi kwenzakalani okay sihambe sithe kulo mfana semesifika kulo mfana ayi lo mfana aqala ayi athimule kabili kathathu ayi ngisho ngithi ayabona-ke iy'shandisi zami-ke lezi yabona nje methimula kanje hhayi phela nami ngangithimula kanje mengabe sengizobashaya nami njalo hhayi ngikhumbula Somanga. Wafika kusomanga ngathi hayi ngeke wafika kuskema hayi bo hey bafethu okay uyathimula lo mfethu athi ngimbuke uthi hayi ngeke yabona-ke lo ushaya iy'mpahla zami ngempela-ke nami ngangithimula kanje mengabe sengizoqala ngikutshele kuqala nje ngiqale ngikhulume ngalezi zinto lezi engazi kahle ukuthi definitely ekhaya ziyenzeka kuyaphela ukudla iyaphela imali ingxabano nje khona nje ngibalela izinto lezi engazi kahle ukuthi vele ziyenzeka hhayi kaze ingapheli imali ekhaya umuzi nomuzi nje bafunja hhayi kaze ungapheli imali awukho umuzi ongapheli ukudla uthi hey shinero sesiphelile faka hambe kuyozanyenya uyothengwa enye hawu isuphu seliphelile amafutha selephelile ayikho into engapheli kodwa mina waqeqebula wathini lo mfana hayi aqala-ke lo mjida-ke manje sanibona hhayi yebo ninjani hhayi sikhona nathi ulizwile igama lami ngesikhathi uma ethi Siphe enza kanje mntanami cela ukhumule iy'cathule ungilindele ngaphandle ngingene la ngaphakathi ngibuze ukuthi ngingangena yini nawe ngithi mina hhayi ma khululeka ayikho inkinga athi uma okay angene ngaphakathi uthe uma engena ngaphakathi wafika athi maqonqothe ngena angene ngaphakathi uma uthe mengena ngaphakathi isho ukuthi axoxe nabo uthe mexoxa nabo emva kwalapho wase eyabuya ethi angingene-ke nami ngangena ngithe mengena ngaphakathi eyabuya loba umfethu lo wena uSiphe ngithi hayi mina uSiphe indaba ukuthi nathi hhayi ngiyayibuzela nje ngithi okay ngimbuze ngamabomu yabo lithathe laphi igama lami ukuthi nguSiphe noma utshele uma athi uma hayi bo angazi ngimtshele mina ukuthi uSiphe ngithi ulazi kanjani pho igama lami athini athi hhayi phela mfana wami njengoba nje uze la ufike ekugcineni kangingetshe la ekhaya emphelandaba yeah ngifike ekugcineni kangingetshe okay ngithi yabona namhlanje hhayi ngizoke ngizwe-ke namhlanje ujwayele ukwenza kumlungela this time uthole uClevo njengaye nami bengibashaya kanje njengaye yeah okay-ke uyaphila mfana wami ngiyibuke lento iwu-2 slice yes iwu-2 slice lento idlula mina indlela ezace ngayo yes incane ncu uyabona nje ukuthi lokhu kusayibanjelwa mhlampe lezi dakamizwa lezi stage omancika kanje yabo yipha usayibanjele nje lezi stage zensango manje into engicasula kakhulu izinto lezi ayigqokile amabhayi hayi boy
Uyabona ukuthi hhayi libolekiwe leli bhayisi. Uyakwazi ukubona into ebolekiwe bafo ukuthi uyiboleke ngithi ufuna ukusebenza ngayo. Into yanamhlanje. Yes. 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 Phela mina ngikufihlanga lokho zala. Ngikukhulumile lokho ngicathi ngikukhulumile. So wenzenjani? Uthini kushuthi la ugqoke amabhayi ngoba sisho inkinga eningi emhlabeni. Ugqoke amabhayi awesifazane wabuya ezogqoka amabhayi okhamba ilwane lomndeni nomndawo loMzansi Bar. Lelo bhayi lelo lijwayele ukuthi libe brown mase liba mhlophe. Okay, wenzenjani? Uyawaxubanisa amabhayi. Into yokuqala nje ugxoba amabhayi angaxutshaniswa, angahlanganiswa kakuhlangana, angasondelani. Ngiqale nje ngiyibuke lapho le nkinga ngithule ngivale umlomo wami ngithi hhayi ngizoke ngizwe kahle namhlanje yazi kovuka okhabazela bami iy'nyawo. Nansi-ke into eyinkinga-ke manje esengitshengisa-ke njengoba egqoke amabhayi ahlukahlukene mfana wami bathi abantu abadala angikutshela ukuthi uke waba nebhayi elinjani? Ngithi eyi yima ngikaze ngize ngibe nebhayi elinjalo. Athi yena mfana umuntu omdala akaphikise uma ekhuluma. Ngithi hhayi kancane baba angikuphikisi kodwa ngiyazama ukuku-correct-a ukuthi angikaze ngize ngibe nebhayi elinjalo. Ibhayi engise ngaba nalo ileli nje ngaphinde ngaba naleli nje yabo. Kushuthi ngingaba nephutha lokuthini lokuthi ngimukhombe kanje ngomunye ibhayi ngithi seke nganaleli elinje nganaleli nje. Kwayila ngiyitshafaze khona. Kwayila ngimoshe khona ngempela. Ngikhombelani ngomunye siqeda yabona manje-ke sibanga ukuthi uthi ngimkhomba ngomunye into esiyibangayo-ke leyo. Already manje selithole selimincile ngobani liyabona ukuthi cha sifuna ukuminyana. Zifuna ukuthathana manje. Yes, and okuwesi okuwesi lesi silimo esimina sakaMkhize sifuna ukumgqubuza-ke manje sifuna ukumgqubuzela ukuthi simtshela cash ukuthi hey lalela wena awusisona isangoma wena. Ngamtshela nje cash lalela wena awusisona isangoma wena. Wena uyabashaya wena abantu abashaya abantu. Lalela wenza lento ekade ngiyenza uyi-scam wena. Wamtshelana ini manje? Yeah. Ngamtshela nje yabo lento oyenzayo hhayi ungabi uMakhosphara. Igame yami. Yes. Yabona nje ukuba uMakhosphara hhayi khulileka ngeke uze ungidedise ngiyakwazi. Ngathi yabo angitshela indaba zokuthini ngitshela indaba zokuthi fanele ngihambe ngiyodla ukhamba. Ngiyodla ukhamba ngikudlelaphi ngikudlela emanzini ukhamba lomndeni nomndawo. Ngathi ngisacela ungiphindela angizwanga wathi uzofanele uyodla ukhamba lomndeni nomndawo udlele emanzini. Ngathi mina kaze kwaze kwenziwa lokho awudleli ngisho kagobela wakho lolo khamba alikaze nje laze ladlela noma ikephi awudleli ngisho kagobela wakho udlela kini ngqo phakathi egcekeni. Ngobani? Ngoba lisuke lidinga isithunzi segceke, lisuke lidinga insila yegceke, lisuke lidinga nje lezi zinto parts ezibalulekile zala egcekeni. Umsamo, iziko. Yes. Insila yegceke. Kunjalo bafo. Ngithi yabo not eyasemzini yabantu. Ngapha noma ungagobela ukho kini. Ngisho ungalala ngagobela uzu ubhekisa unyawo le uzusuza akhona yini. Ngisho ungakhululeka amabhodwe aziwa wena washa ngegqomo walandelanise ngesipina kick ayikho inkinga mara akusiko yini bafo. Ikagobela wakho mase uqedile ukukuthwasisa yeseyidlile nemali yakho ngempela
esebona ukuthi hhayi usebhalansile usesuthi. Malini ukuthwasa? Yo. Ugcina ukhokhe malini? Oh Marian ifat. Oh which is mhlampe kuyenzeka bafu nje okay ngithathe a little estimation mhlampe ke u-20,000. Hawu. Yeah wena. Hey. Usukenzani yini lena ekhokhelwayo? Baf. Kodwa ungayibuza kanjani into enjalo? Cha sifuna ukwazi phela akaze sithwase thina. Sithola umuntu oseke wathwasa. Sifuna ukwazi. Sibona abantu banamathwasa, sibona abantu babanga amathwasa. Sibona wonke umuntu efisa ngaba amathwasa ayangena kwakhe. Yini? What is the motive behind? Yini le baphusha kangaka ukuthi kuphusha indaba yamathwasa? Okay, uthi ngichazile kanje ukuthi into esuke yenza ukuthi kumosheke imali noma into esuke yenza ukuthi kusebenziseke imali kakhulu mekuthiwa kuyathwasa. Into yokuqala ngithi njengoba kuthiwa uzothwasa hhayi ukuthi uyothwasela kini uzothwasela emzini womuntu. Into yokuqala le okay-ke okokuqala awukwazi ukuthi ungafika emzini womuntu ulengise izandla zakho ulengise o-plastic bakho ulengise iy'khwama zakho ngithi yabo njengoba uzoqhamuka nje ulengise iy'khwama zakho kagobela shuthi uzogeza ngaso isikhwama sakho insipho uzoshaya lapha esikhwameni sakho. Yonke nje leyo nto nje leyo uzoyithela nje lapha esikhwameni sakho shoes. Lana-ke kagobela fanele inyanga nenyanga noma mhlawumbe after 2 weeks uthenge i-cross engakanani yona? Engakanani yona i-cross? Ha! Hhayi ngoba ayizadla ngifuna ukuqambula ayadla amathwasa. Ayadla amathwasa kodwa khona lezi iy'ngqelebane ayike iy'ngqelebane zakhona. Umuntu akuphusha akuphuce ibhodo manje ungakaqedi lento leyo akuphuce ibhodo manje utshela ukuthi elasekhaya lelo bhodo lelo. Ubone ukuthi hhayi okay ayikho inkinga ukuthi into la yabo kave ukuhlukumezeka lapho. Alalelwana amathwasa. Isiphi lesi sikhawu lesi lapho sekulalwa khona ithwasa alalelwani kanje namathwasa? Asuke nempela nawo lawo mathwasa. Nawo lawo mathwasa lawa iwona nawo asuke ethanda ukuthini ukuthi alalwe ngobani ngoba bayavumelana ababambani akababambi ngenkani. Akekho umuntu obanjwa ngenkani bafu akekho ungahamba uyephi. Enye into eke iyenzeke kuyaye kwenzeke kanje kuyaye kufike intombazane uthole ukuthi izothwasa njengoba izothwasa ukuthwasisa umuntu mhlampe athi ugobela wami 15 mengabe ezomthwasisa 15,000. yes Hawu yimi mama anti-university. athi 15,000 noma mhlampe athi 20 noma athi 25,000. Ngithi yabo njengoba kuzoba u-20 noma kuzoba u-15 uyofanele awukhiphe loyo ufanele ukuthi athwase. Ngithi yabo izwa-ke into eyenzakalayo-ke before ashathi lo 15,000 noma lo 20,000 into ezokwenzakala uzoqale ufike ithwasa lizothi uma lifike ithwasa lithathwe liswe kephi liswe emanzini lizothi uma liliswa emanzini ithwasa liyiswe emhlobeni ey'nkukhu eziwu-4 ezimhlophe liyogezwa. Ngithi yabo njengoba nje ligeza nje lithwasa ligezwa umfundisi inhla kancane abhekele ilokhu injani ugobela anhla kancane abhekele uyalazi nawe ihlolwela umfula ugcwele bafu ungitshele uma ngicamba liwela umfula ugcwele okay zala mase kufinyelela ekuthenini
mhlampe kuhamba wonke umuntu egcekeni ngithi yabo njengoba kuhamba wonke umuntu nje egcekeni usala bani usala ugobela nalo muntu mhlampe nale ntombazane le entsha le sasanda kufika ngithi yabo uthi mhlampe futhi bahlwempu abanamali ngisho kwona lo 15,000 bese uzowuboleka uthini ukuthi uhlangane until ukuthi ingane phela le ikwazi ukuthi ithwase. Okay, izwa ukuthi ugobela uzokwenza njani, yazi ugobela uzokwenza njani, uzokwenza into eyodwa ukuthi lalela yabona njengoba uhlala la kwami udle ukudla kwami usebenzisa izinto zakwami kufanele ukuthi ungikhokhele. Kufanele ukuthi ungikhokhele noma uma kuthi kanjani shuthi uzorenta-ke la ekhaya ngeke uze uhlale mahhala ngoba ngoba uhlala la kwami ngeke ngifike ngikuhlalise la kwami mahhala nginikeze ukudla kwami ukuphara kodwa lokho mahhala ngiphinde futhi ngibuye ngikuthwasise mahhala. Ukuthwasa phela khona ukudlala ukuthwasisa umuntu kuyako nawe uthi umthwasise umuntu mahhala kumele ukuthi wenze usuka le koNongoma uze la eThekwini uzohlambulula umuntu la ngiqinisele la eMalaburasi uyaphuma ngiqinisela-ke mhlampe uma ungaphansi kunzima kakhulu lokhu njani ukuthwasa ngoba abanye abantu baye bathi ngizokuthwasisa umuntu anti hhayi ukuthi ufuna ukukuthwasisa ufuna ukukuganga ngithi yabo indlela enza ngayo uzokucaba yabo njengoba ekucaba kube khona into akugcoba yona la ukhakhayini akakutsheli ukuthi ukugcobani kuphela into akutshela yona iyodwa ukuthini ukuthi uyakuqinisa iyona-ke into azokutshela yona le ukuthi hhayi ngiyakuqinisa ukuthi uqine kuphela. Kanti yabona njengoba ekugcoba leso something la gcobela ukuthi akudonse kanje ngekhala yonke into ayishoyo uyivume ebevurivayo yonke into ayishoyo uyivume bafo ngithi yabo yikho intombi yami ngeke ngivume ukuthi iyothwasa mina nama nibulawe yidlozi lento le eyenzeka kuba lento le yenzeka kumina mengithi ngiyafika komunye umuzi la ngangiyothwasa khona la etshela imnyama eDabi kunobaba lapho owayethwasisa khona ilokhunjana lakhe igama lesigodi sakhe ikaQedumolo ngamsesha nje ku-Facebook umseshe ey'nkundleni nje zonkana zokuxhumana ngobani ngoQedumona inyanga leya la etshela imnyama wayela etshela imnyama sathutha-ke kodwa la etshela imnyama sesikephi le Damet eposini bekade silapho into enza ukuthi sithuthe la etshela imnyama njengoba ngisho ukuthi kwaba inkinga cabanga ngoba ngangiyothwasa khona ngathi mengiyothwasa khona ngade ngagcina nami sengigaxela engazuthi senguwumuntu ngathi ngiyiphathi yaloya mndeni kwangazuthi ngiyiphathi yaloya mndeni indlela nami engagaxela ngayo ngoba babehlala etshela imnyama. Okay no ngiza lapho ngizokuchazela ukuthi kwakwenzakalani ukuchazela into eyayenzakala kuthiwa loya baba indlela nje ayegange ngayo wayengakwazi ukuthi mawukuthi mhlampe ingane yakho wena bafo iyathwasa kuyena loya baba shuthi unkosikazi wakho uyafika ahamba wayoqaleza ilokhunjana ingane ukuthi phela injani uthole mhlampe mefika unkosikazi uyafika wena awukho usemsebenzini yabo ufika yedwa ngithi unkosikazi uzoqaleza ingane
Tshela loya muntu loyana ubekwazi ukusebenzisela izinto zakhe ukuthi adle wena adle nengane yakho. Ubukhothe nje lobo. Akukho angakudla, udla wena ngala wedla ingane yakho, adla wena ngala bedla ingane yakho. Yazi ukuthi yini esigcine yenza ukuthi abonakale ukuthi kahle kahle lo udla iy'ngane ey'ncane. Ilento le ewusini. Ngathi kodwa nje ukhathele namuhla. Yeah, wena ngikhathele because angilalanga kahle angifuni. Usebenzisa i-tick? Ngizwa? Uyayisebenzisa i-tick? Ayi ngeke i-tick angiyisebenzise. No, i-tick impela yenza umuntu angalali. Ngizwa? I-tick yenza umuntu angalali. No, not ukuthi i-tick yenza ukuthi umuntu angalali. Mina ngisebenzisa isiqeda bafana uqambela amanga. Khona lento ethiwa i-Durban ngingasi vodka. Yayibona le nto? Ngiyazi. Yes, iyona engiyisebenzisa. Into enza ukuthi izolo ngingalali kahle. Ilento le you are insure. Yabo. Insure izolo ungijahe 2 times. La ngibanjwe khona ngibanjwe engashawa kabuhlungu. Namanje ngiyazi ukuthi umzimba wami ubuhlungu. Yini naye indlela ekwenzeke ngayo izolo. Ngishe. Okay, haya sikho lapho sisaka kulento yalamathwasa la. Awu. Nigcina nisuswa ukuthini ke nibalekiswa ukuthini isikhathi asenaso sino 1 hour 1 minute. La ngibaleka khona uthwasela. Ngibaleka okay kwenzeka kanje. Ngifike ngiyathwasa ethwaseni kunezigaba zakhona. Yeah. Like same like ngathini enyangeni mekuthiwa uyothwasa it's like uyofunda uyosuka uya esikoleni. Same mangabe esikoleni ngithi khona ugrade ake ngivele ngiqale high school ngithi khona ugrade 8 khona ugrade 9 khona ugrade 10 khona ugrade 12 ugrade 11 mase kuba khona ugrade 12 angithi. Yeah. Yes, so ke nasentoseni nakhona kunjalo. Uma ngabe uyothwasa uqala eboveli. Oh, yikho ke kuthiwa ithwasela abaleka nebovu. Shothi usukubaleke stepini sokuqala lapho. Ubaleke ka first day. Yes, ususaphansi kakhulu. And liyabalekisa futhi. Okay, awubuye kusasa kusasa ngicathi kuzomela uhlale ngqo ezihlokweni singalokhu sigega singalokhu sigibela intaba kumele sivele siqonde ngqo abantu ukuze bezokwazi ukuthi bethole ulwazi olufanele. Lolu hlelo lubalekile olukufundisa abantu ngobukhotheni obenziwa izinyanga ubukhotheni obenzeka emgaqweni akulona nje kuphela lokufundisa ngeidakamizwa kuphela but also ukuqwashisa abantu ngento eyenzakalayo emhlabeni because imali iyodwa iyenza abantu baba izilwane. Nalokuthi ke kuyenza ukuthi uthothe umuntu niyamethemba nithi inyanga kanti usikhotheni. Yebo lonto leyo. So phathenye into ungaqeki imali kakhulu because it's not about ukuthi yonke into ingemali. Hayi ukuthi yonke into ingemali ayikho ngemali ingane enye ingomona because mina indlela ekwenzeka ngayo mina wafike wangifaka eboveni. Uthe miqeda kungifaka eboveni kwasikufika abantu abawu2 bathi baboniswe mina uthini ukuthi ngizothwasa ngithi mase sengiqedile ukuthwasa sengugobela nami mase ngiyakwazi ukuthi ngibathwasise indlela esasi powerful ngayo isithunywa sami indlela esasinamandla ngayo. Okay. Yes. Uzobuya kusasa siqale khona lapho siqedele lonke udaba siqedele nalendaba esigcine ngayo izolo lapho uthi usuqola khona abantu eClermont nakho usuphathwa umphakathi nanokuthi siyacela abantu abakhona imibuzo abanayo beyibhale lapha ngaphansi ku comment box afuthi ingculazi ngibambe phansi ningixolele ukudama ngithimula ngikhuluma ngamakhala ekugcineni kwamele nuthole umsebenzi wenu njengoba ngangithembisile ukuthi
ngiyoza noma kunjani. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabhe umthetho sohlangothini lakaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethameli how I ended up in drugs, okuyingozi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abasezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni, naney'ngqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwey'dakamizwa nama-ups and downs. Konke nje lokho sikwenza ngendlela yokuzama ukuqwashisa abantu ukuthi la uhamba khona ukuhamba nje usangana unhlanhlatha zibheke, ungahambi uvumele, ungahambi uba uvuma zonke, uzodlala usikhotheni lapha phandle. So kuyenzeka-ke mhlampe ukuthi ube nenkinga ezogcina ikwenza uzogcina udlala usikhotheni kade uthi ufuna usizo. Igama lami nguProfessor njengoba bengishilo. Cindezela u-subscribe button, cindezela nebheli, join i-membership uma uthanda, uma usibona isidingo noma mhlawumpe ukubona ukusizakala thina esikwenzayo emphakathini. Siyakuncenga.